Bingela babukeli bedla media umphambi kwenu usenzelwe Khanyile siyanenxusa siyanicela futhi ukuthi ni like and subscribe to our YouTube channel. Please press thanks on your right. This will help us to improve our channel and take us to the next level. Siyabonga. Babukeli bedla media lo khulumayo usitholile kwaMthethwa. Acela bandani like and subscribe our page ku YouTube. Mase on your right click thank you to improve ipage lethu ne-equipment ekhona siwazi ukunikeza imedia right. Thank you. Mbonani babukeli emakhaya bedla media. Ngicela ukuthi njengoba senibuka ipage lethu ni subscribe ni like and press thanks on your wasephakameni awozeli awulali awuphumuli awuphuphi ubungcwele wabulwela usesesiphukweni esimhlophe nasendleleni ebangegolgotha abukuphunyukanga noma imikhuhlane yomhlaba ikuhlomele ikuqhubisa wenkomo yokuthengwa basusuluzana ngezinkemba bazeswela izindlebe wakhuza uyisela le ziqhelele ezinye nombangelo kade ngisiza nawo sebalekile kepha Nkosi yamakhosi ngiyacela kuwe baba uba ngiphiwe nguwe ngoba wena ungithumile namehlo akho nala ngibhekileyo Nkosi yamakhosi nginamahloni yawesaba nawe ngiyazi lapho ukhona ngiyambheka ngangcono baba uba ungibhekile manje ngiyasaba ngicela ngesihlabelelo 139 uba ngiphiwe umusa ezulwini ufikile
Nkosi yamakhosi, kulokhu iqaliwe le ndaba yakho efunda umvangeli, ilokhu ngifikelwa izinyembezi baba, inyembezi zomntwana. Ngoba Nkosi yamakhosi, le ndawo engiguqe kuyona angazi noma izifanele iy'ngane ey'ngangami kangaka. Ngoba kule ndawo zinkulu indaba ezikhona ezenzeka kuyona leli zwe. Kepha ungithumile angazi noma ngizosho khona nokufanele ngikusho. Ngiyakhumbula Nkosi yamakhosi, ngangiqeda isikole ngonyaka ka-1985. Into eyenzeka baba, bekuliwa kakhulu ezweni lakithi. Uma kuliwa emakhaya kugcina sekuliwa nasemadolobheni amakhulu. Ngangisebenza-ke kwelinye idolobha lapha eThekwini, kune-warehouse engangisebenza yona kuthiwa i-Wonder Flooring, yayenza carpet. Ngihlala kwakusanda kuqala indawo lapha iLindelane, nami nginendlu ekhona iLindelane ngihlala kuyona. La ngiyabona Nkosi yamakhosi, ngiya endabeni obukhulu kaShembe. Ngoba masihamba endleleni sisuke singazi ukuthi uhamba kanye nathi. Mayisuka ke lezimpi emakhaya kuyabulawana-ke ngapha nangapha. Kuyabalwa labafana ekuliwa nabo, sihlukanisele njengomfula, sibhukuda nabo, sinusa nabo, sasenza into nabo. Mangilapha edolobheni ngelinye ilanga ngoLwesihlanu Nkosi yamakhosi, ngiphuma emsebenzini sigibela ibhasi lakwa-Patco. Ndakhuphuka ibhasi ngangena ngagibela, kanti emuva sekukhona labo bantu asebezongisebenza, bahleli e-back seat. Yahamba ibhasi yakhuphuka yafika esitobhini sokugcina eMathobeni, la izojika khona ngehla. Ngehla ngangena emhubheni nami ngajikeleza ngiyala ngihlala ngakhona. Angazi ukuthi kwakwenzakalani. Sekuthi ngomsombuluko sengixoxelwa enye insizwa eyavuka yenza kumina emsebenzini la ngitohoza khona, ithi lo uNkulunkulu wakho ungamyeki. Amen. Ithi le nsizwa kufike labafana babiza ngamagama ngoba siyazana. Ithi bekade bexoxa ukuthi bebehlele ebhasini e-back seat ngoba besebezoqeda ngawe befuna ukubala. Ukuthi akuleya ndawo sesinitholile babezobala ngami. Ithi ke le nsizwa labafana bathe uma ngabe sebeyixoxela ngehla esitobhini behla nabo balandela. Ithi le nsizwa bathi labafana babona inkungu nje, kwangazathi ngasithele enkungwini. Kuleyo nkungu kwaqhamuka, bathi kwaqhamuka ubaba omuhle. Lo baba omuhle kwaqhamuka babheka labafana amonyozela. Ngenkathi amonyozela abafana baphela amandla, bangathi bazodlula babheke ngoba bazangibona sengisithele enkungwini, bahlehla babuye emuva. Amen. Mase ivulwa indaba, sebengikhombisa-ke lo mfana uthi labafana babone lo baba omuhle obemonozela inyanga yezulu. Amen. Sihamba singazi ubusuku nemini ukuthi yini ehamba eceleni kwethu. Kubalulekile abantu benkosi ukuthi le ndlela esihamba kuyona, ngoba indlela eqiniso sinikezwe imithandazo, sanikwa zonke iy'nhlobo zokuvika isihlangu eziziphatheyo, kodwa kusemandleni esisayisebenzisa noma siyisebenzisini. Ngiyadlula lapho Nkosi yamakhosi, ngibonga-ke ukuthi abazali bami bangishiya la bengakaze bayibone le ndawo. Kanti ungifihlele ukuthi ngingathathwa emhlabeni ngizobona le ndawo. Ungifihlele futhi ukuthi ngalolu suku namhlanje ngime la phambi kwabanye abantu abangaka abayingcwele abazi indaba ezinkulu ngizobhibhidla nje. Ngiyacela Nkosi yamakhosi ngingabhibhidli kodwa ngikhulume izwi lakho. Ngizodlula nje kancane maNazaretha eyingcwele ukuthi lelizwe
lapho sikhona kwangazathi singaneliseka ukuthi sezulwini. Amen. Khona babe ngizosho njalo ukuthi bantwana benkosi kusezulwini. Sikezulwini. Kwangazathi singayisho sakudala kodwa inhliziyo zivuma ukuthi kusezulwini. Amen. Yini esho kanjalo? Le ndaba sithi kusezulwini. Izinto ezenzeka kulelizwe la sigoqe khona kusona indaba ebezenzeka emhlabeni noma yikuphi ngeke uzizwe uzizwa kuphela. Indaba zezulwini ngoba sithola lapha ekhaya. Baningi kosamakhosi abafisa ukuthi bazoyibona le ndaba abazange bayibone. Baze badlule emhlabeni bengazange beyibone kodwa bebenza ngendaba ukuthi indaba zasuka entabazwe. Abayazi nalo intabazo noma overseas noma ikuphi kodwa nje bayazi uzasuka entabazwe. Sinenhlanhla thina sizolwana esiphila kumanje ngoba sibone uNkulunkulu lapha ekhona uphelele. Amen. Ngelinye ilanga mangifunda iphepha nje kunedocument engake ngayivula ekhuluma ngeindaba zalapha ekhaya. Angizuya ezazi kwaNtabamhlophe ngoba mangithi ngiyalalela ngifunda ikhona indaba ethinta iNtabamhlophe nokwamthimkhulu lapha nalokuhamba kuNazaretha. Ngizoyiqala khona lapha ekhaya. Ngesikhathi esingaphambilini uNkulunkulu efuna ukuziveza enyameni ukuthi uhleli nabantu ngokwenyama. Ngoba abantu babengakholwa ukuthi uNkulunkulu angahlala nabantu ahambe nabo. Kodwa izimangaliso ezenzeka zenza ukuthi abanye bese bebonga amayemetho ukuthi hayi uNkulunkulu lo. Amen. Ithi-ke indaba ngelinye ilanga malifika lo msebenzi uzofika kule nyama kulelizwe uMqalwendlela. Ithi uMqalwendlela kwakufika kuyena uthi ekhaya wayengasonti. Ngiyaxolisa ngiyazizwe mhlawumbe ngizokhuluma izinto ezingekho kahle kodwa ngiyacela ungivumele baba. Ngicela ukuthi ngibone. Maye semsebenzini wayesebenza kwelinye lamabhoni khona la elabizwa ngoBas Conrad. Wayesebenza kulona lalimkhonzi lelibhunu umuntu ongayi esontweni. Kanti uNkulunkulu ufuna ukungena kuyena abasebenze ngaye imisebenzi yakhe. Mayeseqala seveza uNkulunkulu ukuthi ngingenile kule nyama kuthiwa ngelinye ilanga wayefike athandaze kufika izwi lithandaza. Wayengazi ukuthi uzothandaza athini ngoba umnyango wesonto wangawujwayelanga akazawungena. Uthi wayehlala nabelungu uMr Conrad noMrs wakhe babehlala bengamakhono bona befunda iBhayibheli ukuthi mase befunda iBhayibheli uthi mhlambe kanye ngenyanga benze khona la kunendlela esonto ekhona la babesonta khona la eplazini. Ikhona indlela esonto la ngezansi. Babenza njalo labelungu uthi-ke ubaba uMqalwendlela ngenkathi beza labelungu sele ngemuva engabanaki kuthi ngelinye ilanga kwafika izwi kuyena lathi thandaza. Lapho ehleli khona kuthiwa khona intshe elikhulu emva kwendlu ngapha ngasempumalanga kunetshe elikhulu lafike lelizwi lamtshela thandaze ngemva kwalelo ntshe wathandaza kodwa engazi uzothandaza thini. Kwafika izwi lamnikeza ukuthi athandaza athi wathandaza. Kwaphela isashanyana uthi wezwa amantombazane kanti khona intombazane esijwayele ukumbona meyothandaza lapha yanyonyoba ngelinye ilanga yalalela ethandaza yayisitshela amanye amantombazane yayisebenza nawo yathi simbonile ufika guqe lapha athandaze. Kodwa sibuza ukuthi wayizwa leyo ndaba wayishintsha iveni wayishintsha indawo. Wayangala kwendlu wangayithola indawo wasengena esibayeni seyinkomo. Kuthi njalo ntambama mangabe inkomo seyibuyile seyivalele angene phakathi kwazo inkomo agoqathandaza. Wathi ethandaza kuthiwa kwehla izwi lathi hlabelela.
uzohlabelela ethini ngoba wazahlabelela kodwa lamtshela lelizwi hlabelela uthini kuthiwa wahlabelela nangempela wangena uNkulunkulu lenyama wasebenza. Kuleli sonto kuthiwa ngelinye ilanga wayifika ezosonto wagcina seyesondela ngelinye isonto wayifika abelungu laba abasontayo asonte nabo kodwa izwe lento esontayo ukuthi asiyo le yakhe. Abalele bafike nabaphume eGoli kusonto la abalalele kodwa ufika ukuthi akusiyo yakhe lento. Ngelinye ilanga bamnika ithuba ukuthi akhulume kuthiwa ngenkathi ethandazela abantu kwaSungibholiyane kulabantu benza yonke into umonakalo baphatheka belokuthi hawu sezosithathela umsebenzi. Abathandanga ukuthi bavuma phinda buya zongena kuleli sonto ngoba wena uNkulunkulu bona bengenawo uNkulunkulu waye uNkulunkulu qobo bona beabantu nje abasebenza emaplasini. Silandela uNkulunkulu njalo ngizobuya bese ngisondela neno ngoba ngime khona kuyashisa ngiyafisa ngisheshe ngihlale phansi. Ngicela umvangeli obekufundela la ambhekele Deuteronomy 9 uzongilungisela nje u13 zokwehlana ngicabanga ngizofika ku17. La ngifuna ukuya khona indaba ithi mayixoxwa kuthiwe eManazarethe umqalo wendlela ubuyile esikhundleni sesihlanu. Khona ke ngizothi mangifunda lesiqephane eBhayibhelini khona indaba engifuna ukuyixhumanisa ekhombisa ngempela ukuthi ubombela uye lo phambi kwethu eManazarethe. Akufanele singabaze ngoba ungabaza kwethu siyosala singazi ukuthi kanti uNkulunkulu uzombona kanjani ngoba sihleli naye uyena eManazarethe engcwele. Mawusithola la umfundele baba 9 suka ku13 wahle nje baba ngokutshela ukuthi ngizoxolisa ukuthi uzofunda amavesi amnandi ngihlamba labo 5. Uthi uJehova wakhuluma kimi wathi ngibabonile laba bantu bheka bangabantu abantamo olukhulu ngidedele ngibabulala yebo ngilichithe igama labo ngaphansi kwezulu yebo ngenze wena ube yisizwe esinamandla nesikhulu yebo kunabo yebo ngaphendula-ke ngehla entabeni intaba ivutha umlilo yebo namanye amabili esivumelwano ayesezandleni sami yebo ngabheka ngabona ukuba nonile kuJehova uThixo wenu nazenzela inkonyane elincibilikisiweyo nanidelile masinyane indlela eniyalwa ngayo uJehova. Ngathatha amatshe amabili ngawantshinga phansi ngawaphula emehlweni enu. Nkosi ebusisa. Amen. Ngelinye ilanga Manazarethe engcwele sikhona lapha ekhaya siguqe khona. Sesingenile kulomuzi omkhulu kangaka esasuzwe emlandweni. Noma ngasawukhumbula unyaka. Kodwa engikhumbulayo umlungu walapha ubeyivalile indlela ungangena kwakuvalwa kusuka phansi lapha ehlantini ebeka amatshe amakhulu. Kunama danger tape ungadlula. Evule indlela ukuthi akhushule ngale eplazini ziqhamuka phezulu lapho zizehla zizongena ngala. Kwangangeneki. Yangena inkosi ezizulwini khona lapho yawulandela nomkhondo yakhuphuka inkosi ezizulwini nomkhumbi osezulwini yawulandela nomkhondo obekwa beluku kungangeneki noma wehlushona le kungangeneki yawulandela yangena kuyo le ndawo indawo yangaphakathi yayilanga emva kwami. Amen. Zahlala insuku kuthe ngosuku engicabanga lwesithathu umhlangano ungenile ngahlangana ngabizo umfundisi wayekhona ngaphakathi ngumshumayeli wathi umshumayeli phuthuma abakhona la safuna ukuya khona manje kuyingento khona ngaphuthuma ngathatha imoto engayikhona wangena ubaba emotweni yakhe ngahamba phambili sema sifika lapha inhlansuthi sosuse wonke manje isifuna ukudlule ngoba inhlansuthi yamlela ushembe ithi nasikwazi ukuthi sidlale ibhola
yawasusa yawaqhelisa njengoba ngiyofaka imoto la qheliswe khona ngabe sengithola umlayezo wathi ungangeni lapho umlungu uthi ungangeni hamba la umlungu athe ungene khona kajika sehlangana lena safika edolobheni wakwenza baba kuthele Sabatha abantu bakwesemva lenkonzo wayikhuluma le ndaba baba ngathuka kakhulu wathi ngomhlonipha umlungu kodwa lenze isiqinisekiso sokuthi yonke into eniyithola ngaphakathi amanje noma yini enitholayo nikiyeke unokuphazamisi yikho nizokhuluma naye umlungu ushizi ngazizulule phambi kwethu itshe likhuluma kanjani umuntu angazi kodwa ngalelo langa ngabona ukuthi kanti ngempela izwi lasezulwini uNkulunkulu losihamba nasezulu amen ngoba kwenzeka into esimangaliso wathi umlungu ubaba wesezohamba esezovala umhlaba wesewuvalile phekuthiwa umsobulungu noma isonto wakhuphuka lo mlungu ekhamba la mase ngixoxe indaba sixoxe nomvangeli ngakho ngeSabatha edlule uthi impi yayikhona ngale phakathi kwakhe nomlungu nomfundisi uMkhwanazi umlungu wayebademilayisa ethena uNkulunkulu wenu elimlela kangaka ngifuna ukumbona abasathe bamvimba uhamba nge4x4 ulayishe inganga la ngemuva bayikhoze kakhulu zihlela ngemuva uyadrive umlungu uthi umvangeli mesexoxa uthi hayi sasithi mali silwa impi uthi ufuna ungena kodwa kwenzeka isibangaliso zadilika lezi inganga ezazila ngemuva kule 4x4 yakhe brown zaphelela ehlathini zaphelela ehlathini wakhuphuka umlungu esihamba yedwa inganga ayihlukani inganga nomnikazi wayo wakhuphuka esihamba yedwa eseyididekile waqhamuka kulo mgwaqo wayeme khona lapha inkosi yasezulwini yayime laphana isilungelo lokunyakaza wayempokoza isigqoko umlungu esemela esebomvu empokoza isigqoko ufuna uzobona lo nkulunkulu abamlwela kangaka amaziko lo mlungu uthi wabonani ngoba wakhuphuka kodwa lo mlungu ngicabanga igama labantu bathi uAndre Numbane ngalelo langa lo mlungu wagcina ngalelo langa ungena akasiyo washo lapha lo hamba ngalelo langa umuntu azizwe lawazi umsebenzi wakhe endaweni ya kuNkulunkulu Mana sathi ayithini esingayona le ndawo abakhulumeli babafundisi kakhulu kulungela umhlangano ukuthi le ndawo ayifani ezinye indawo okwethu ukuthi siphathe kahle singayoni ngoba inoNkulunkulu khona manje sasihluphela amanzi elando lapha edolobheni ngamatruck wagcina umasipala esiwavalile esiwaxosha amatruck nangamazilanga sedla angazi nomkhona noswela amanzi apho boza lapha sisida natural water from natural source ayasha kokuza waphili alithumi itrap edolobheni sisendaweni eyingcwele kaNkulunkulu sinakho konke izobonwa yithina kuphela siyacela ukuba siyiphathe kahle le ndawo ngoba ngabe izosiphunyuka leli ifa esikulona sisemlandweni bantwana benkosi akukaze kwenzeke lokho namhlanje kuthina sisenyameni sisemlandweni lo mntwana nesibona asuphathe kahle asubhale kahle sikwazi ukufunda izizukulwane kuthi ngelinye ilanga uNkulunkulu waphenduka kuya kabili okwesibili masubhale kahle siyofunda izizukulwane kodwa masungabhala kahle siyolahleka konke ukubhala kahle ukukholwa kweneliseka ngikwazi ukweluleka mluleko kodwa ngikhuluma indaba enkulu yalapha ekhaya ngiyibonezela ngiyazi phezulu uNkulunkulu amen ngomhla ka-27 April iphuma kancane lapha ngekhaya 27 April lo nyaka ngiyacabanga ukuthi umkhumbi wasezulwini ubuphesha lapha eMbuzi bangenza iphutha bekunomcimbi-ke ekhaya elikhulu la ngizalwa khona kumuliswa indodakazi kamfowethu ezalwa indodana kamfowethu masifika-ke ntambama sekwenziwe zonke izinto sekuhlatshwe yonke into isiyilungisiwe sithe sihleli endlini enkulu nomndeni abafowethu
kwafika abantwana bezomemeza bethi phuthumani nangu umntwana usewile. Umntwana muphi? Yena lozokwenzela umcimbi usewile. Masiphuthuma siyakena ngempela usewile uthula akasenzi lutho. Uyinto eyodwa sabe sathe sithi ngokucisha ngo-11 ebusuku sabe sithi sathandaza uyinto eyodwa sithi simphuzisa amanzi kuqina amazinyo akwehli lutho. Sahamba isikhathi kwaze kwasekuseni ufikile lo muntu. Hey bantwana benkosi, ukwenza kuyaziphinda. Masithi ubuyile umbomelo wequbula. Ngangayizwi indaba yayixoxo noma ngazi kahle kodwa ngangayizwi indaba eyenza ubombela enye intombazane izoshada yavele yashona yafa ngalelo langa kwangaziwa ukuthi izoshada kanjani ngoba isifile. Bagijima abanye abaziyo bahamba bayomfuna abanethemba bamfuna bamthola bambikela kuthi kulwamuzi sekunomonakalo njengale. Angana noma kuzokhuluma okahle noma ngikhuluma khona ngoba phela indaba zabantu ayenzi kabona. Kodwa kuthiwa akafika ngalolanga wafika noma ingasaza ngikhumbula kahle wafika ngasaza wathi amampombise lapho ikhona iyele khona le ntombazane wabesebiza uthi umfowabo le ntombazane akase zoyithatha ngengalo ayikhipha isesigcawini yosina. Usina kanjani into efile? Kuthiwa nangempela waqonda khona umfobo wayithinta yanyakaza wayithatha yawusile esigcawini. Yathi usabushada uphi usabushada waphuka mthatha wawusile esigcawini. Le ntombazane-ke engikhuluma ngayo ingikhumbuza indaba enjengaleyo ngoba naye yayifile ngaleyo langa izilele phansi ngenzwa ukuthi ubusuku bonke kwaze kuba ngakusasa kwaze kwashaya u-12 emini sididekela sazoze njani. Sebefikile abantu beze emcimbini bagcwele wonke ibala basesibayeni kanti kuyasiwa kwenza kodwa sinenkinga ukuthi wayibona phela ukubiza abantu okunomemulo kunomkhehlo kodwa lo muntu ozokhehla ufile. Kwasithinta sabophana amakhanda kwazanya kwaqhamuka intombazane yakamfowethu yangena endlini ukulele umntwana ulele nje flat into eyodwa ayinyakaza kwenze lutho. Yathi ngisacela ukuzama yaphumela phandle yathatha amafoni uyazwezulu yathatha amafoni yafona le ntombazane. Sikhatshana le ntombazane ifonile sesibuya sayibona isibuya sekushaya u-12 sekushaya u-1 ufile umuntu lo ufike ngayizulu. Sesibuya le ntombazane yathi ngifonile sekubuyile izwi elivela ezulwini lithi izwi elivela ezulwini akaphume lo akahamba ayosina. Yathi Nkosi sakho zingcwele inkosi imbusise akaphumule ahamba ayosina. Into engayizwa lapho kulo mntwana ngoba sihlele endlini sibaningi siyayibuka le nto ukuthi soyithini nabo abantu nabakhonyana sebekhona kwenziwa njani kwasothini. Washo kancane intombazane wavula amehlo lomntwana wathi chama. Ucela ukuyocha. Qala ukhuluma le mfe ngayizona wathi chama. Kwazi kuzungizwa njani? Mthatheni nimkhiphela ngaphandle kodwa kwabonakala ukuthi ayamandla awekho. Uyakantenezela kwaphuma thina obaba wakhe nomkhulu basala oma bambekela bamsiza. Intombi lapha ezansi seyigqokile sekufanele ikhuphuke esigcawini. Nangu ufile lo muntu uvula umlomo nje kancane cha. Asazi ukuthi okwenzeka Nkosi yamakhosi sesisindile sesishaya inkathi imbalele ushona ilanga silositeni kwathiwa ningaqale nibakhuphule sesishina bakhuphule bezosina nje bebodwa uzobona umkhonyana kwenziwa kanjani. Khuphukani gijima ingane zezalathina baba sicela nibatsheta abake babe kancane bathoma abake babancane uyaqoqa unozibani bani endlini. Amen. Siyavunula. Wavunula abantwana benkosi wehla wayezazi
Siyanibona sesendlabelela intombi zikhupha naye eseyihola elibhinqa isidwaba ephethe umkhonto ephethe yonke into sekuyena ofisina phambili wakhuphuka nazo intombi wazongena esigawini esephilile wasina usuku lonke kwaze washonelanga esine engenankinga enza yonke imicimbi ngezwi elingene ngefoni ethena akaphuma lenkosi imbusise akaphuma ngosina ophuma ngosina esigawini shembo ingcela sazi ukuthi soduba wakhona esinabo kwathina esigqoke ingubo emhlophe sike sidideke ukuthi makuthiwa uNkulunkulu ufana nathi lesi sibona ungazathi siyafana hayi afana bafana bakithi afana ngiyaxolisa bafana bakithi hayi akusoze wafana ukube kuyenzeka ngabe sonke siyayilandela le ndaba ngoba indaba enkulu ngabe siyaphelela sizonke ukube kuyenzeka ngabe siyasiphelela ngoba sinalo elinye ifa elikhona lomuntu omnyama lelapha ekhaya amen lethulekile politiki kodwa ifa labantu abamnyama lelapha ekhaya ifa le-Afrika lelapha ekhaya ifa lomhlaba ngoba le nkonzo i-international ikhona wonke umhlaba all over the world ikhona le nkonzo usasaba kwa eNazaretha usaba ukuthi mhlambe kukahle mama uguqa phambi konyazi mhlambe khona kuzolahleka kunokuthi kulahleka uzogeyini khona uzokuthola Gosithu semakade sixoxa indaba uyayazi wena ngoba le msebenzi babisuyenziwa wena kodwa sixoxela abanye abangazi asixoxele wena Nkosi yamakhosi kodwa siyafakaza sixoxela abangazi wena wenza le msebenzi ngelinye ilanga abaNazaretha igcwele bengisebenza ey'koleni nomama wakithi esebenza esikoleni sekuthi ngelinye ilanga edlala ney'ngane beku-2016 udlala ney'ngane le mdlalo iy'ngane kuyadlalwa nazo uthe begxumagxuma wavela umnqanqa umlenze idolo kunokuthi ligobe libheke ngapha laluleke lapho lagobela ngale umlenze waxega wathi sekunqamukelwa amsipha ngiyafonelwa ukuthi naku sekonakele akasazi umdrayiva akasakwazi enza lutho unqamukele umsipha mangiphuthuma ngakhona samthatha samsa esibhedlela emawusi lapha eBellville masifika esibhedlela batonenzi nodokotela asikwazi ukusiza ngalutho ndoda nomuntu uphukile ufuna ukudlulela phambili esibhedlela samdlulisa samsa eprovincial eMnambithi masifika eprovincial eMnambithi sizongena sihlezi ezitulweni sifike masifika singena ngaphakathi udokotela athi hayi ngeke ngenze lutho uphukile undawo zihamba hamba ekhaya unikeza ama-crashes thatha ama-crash uhamba kanjani ama-crash umlenze uqeka uthi eyi
sithi lento ngimthathe siphume naso thema sikumaphakingi sengimlasha ngekhaya ngazi ukuthi ngiyaphi dokotela yena lowo okade esixoshile ethi hamba ekhaya ngophule kamsise ngalokho uyasilandela kumaphakingi masifika kumaphakingi lo dokotela usethi hayi mphumani anofika ngomsombuluko ngoba lesithathu anofika ngomsombuluko eLavena ngizokwazi ukuthi ngibone ngenza kanjani awuna ngempela mawufika umsombuluko saya khona esibhedlela eLavena baba ungaluli kakhulu masengonile umdonse ngaleshasa ngihlale phansi nangempela sithe masifika esibhedlela wamxilonga wasenjani kulule kuzomsiza siyathandaza njalo ngoba ngangimi laphana kumaphakingi ngithandaza ukuthi kodwa kuwela kanjani ekhaya nalomuntu ngoba ukuthiwa ngathandaza ngimenge inyambo inkantolo ngenze njani yaseZulu ngoba kuthiwa kuyela na ekhaya kodwa umnezi ukuphukela ngizomenzani enje hey nangempela mase sibuye sesifika sangabhuka safika sangena esibhedlela lapha eLavena ofika omfaka wamtreata wasamdedela emva kwezukana wayekhaya semlungisile la ngiyakhona Nkosi yamakhosi ehambe njalo ehamba ngalezi zinto kwakuJulayi ebuhleni uzobika ukuthi uyagula uzobika ucela ukusinda uthi wathi meguqile ngoba mina ngayingale eguqile inkosi yaseZulwini yayinikelisa kodwa uthe mase eguqile kwavalwa kwakhishwa imbenge walimala ngisafika ngapha ngizobika ngifake nje sebemdlulisile abantu bakwazi ukuguqa bazozala udamalo ozobika kanjani walimala kodwa wakhipha wanikela khona embengeni wabona bika usizi lwakhe lokulimala khona embengeni indaba ke sizokwenzeka mase sebuyile sesedokotela ebusuku sekuyafika unyazi bezulu kuyena Nkosi yamakhosi amen luthi umnyazi bezulu ukhuluma naye luthi ngibonile luthi uthi lo khuluma nabantu lungasatha lomnake inkosi yaseZulwini sesinike isibusiso sithi amaNazaretha awakahlupheki senze ukuthi nina nisebenze hayi ukuthi sizoninikeza hambani nosebenza uthi ke masebuya uthakonje uthini izolo sesifike sikusaloke manje kuyena libonile uphukile ngathi ngafikanga enkosini uthini konje izolo ashabe kusho uthi lo mama inkosi yaseZulwini yathinta idolo lakhe yalirabha idolo lakhe yalirabha idolo lakhe wasinda babenikeza imhlatshelo akazazi imhlatshelo wasinda ngegama lenkosi unyazi lwezulu amen uNkulunkulu sihamba nabantwana benkosi hayi sona siyahlupa bafowethu hayi siyahlupa ngoba kuzophuziwe izono ezenzayo nakhona la ezulwini ziyakhala izono manje sizophuma esipheletheni mazokhala izono lapha Nkosi yami uma sisebenza nefane sinakho konke manje sifunani ngeke ngithi ikakhulukazi bantwana benkosi laba basebasha kade ngisebenza nasengingeni pension ngo 2023 sengihleli ngidlala kodwa ngithi mangibuka ngithi impilo ikakhulukazi kulabo basenamandla nabaseyinkoleni ningakhohlwa ukuthi uthembe akapheli amen akasoza phela ningakhohlwa futhi uthembe ukuthi akakushiyi kodwa zonke lezi zinto ezenzayo zihambe impela zishiye njengoba ngisho ukuthi kade ngisebenza ngafunda akhona mangifuna ukuthi mhlambe ngithini kodwa khona enginakho wakho ukuthi ngifundile kukhona ucela wardrobe kuningi angikwazi ukwenzani manje ngoba sekuphelile seku-expire engizakwenza lutho zikhona itifiketi silapho bondeni ezithi ubani unje bachelor what ngiyibeke lapha ngeke seyiphelile umsebenzi senze-expired ngeke sangisiza sengize ekhaya manje kodwa ikhona lento engeke ihlukane nawe ushembeke ahlukane nawe umsebenzi uzohlukana nawe imali izohlukana nawe inkomo izohlukana nawe omama bazohlukana nawe inana abangani bazohlukana nawe ushembeke ahlukane nawe amen kodwa ungahlukani kwakhe nawe kuyanda ukuthi wena umphethe kanjani ikhona indawo yakho ukuhlala kuwena ngoba phela bahlala endaweni engaphilile
awusozahlala ufuna indawo enhle clean la izohlala khona. Ngithengele ilanga mawulungisa inhliziyo yakho ulungisela uNkulunkulu ubofanisa neplate mawuzophaka uphaka umoya wakho okuzokudla kwasa wena awuphakele iplate engcolile. Wenza isiqiniseko ukuthi uyageza iplate uzuzirinse ngamanzi ukwenzela ukusuka lonke uzophaka ukudla wakho udle kamnandi. Mhlambe siyamgezela inhliziyo ukuthi ahlale kamnandi kuthina. Noma nje izinto zethu zimavanga zinemkhonto zinemcimsholo zinakho konke uzohlala kanjani inhliziyo ezinemcimsholo lizophila kanjani lelizwe uma ngabe thina amanazana eqolo sinemcimsholo enhliziyweni zethu ngoba indaba ayithina ithina sona lo msebenzi kaNkulunkulu ukube bethanda uNkulunkulu bantwana benkosi kunomuzi omkhulu kangaka kangaka esigodlweni sakhe bezovela ngena vala umnyango ayihlalele nendlunkulu yonke ngaphakathi noma ngaphela unyaka noma ngaphela isikhathi singakane ayihlalele njedwa uNkulunkulu kodwa ngosithanda usimemile wathi asondele kuye sizozuza ukuphila. Kodwa khona sinjalo simenyiwe sibukela kude akugcwali kahle. Sibukela vini mhlawumbe sesifake ibuko wena ngifake ibuko sithini noma usufakile ibuko kodwa ubelivini. Yini yenza uba vini? Indaba enami nenhliziyo yakho. Haya silungiseni bafowethu. Asigezeni, bomama asigezeni bafowethu. Ngoba lezi inkinga ezikhona zigcina sezona umsebenzi kaNkulunkulu baze babuza abanye abangaphandle kanti nina nenzenjani ngoba ninamanazarete nina kanti nenzenjani yalo sombe akumasika sigcina sesilo sekwazi ukuthi abanye abantu kusiyalo sigcina sinvolve bona labo bantu abangaphandle sithi abahambe boshaya abantu sithenge izinkabi zangaphandle zithi zazoshaya ubani Athengo ithina ngigqokele nguwe emhlophe awushaya iNazareth ngihambe ngiyothenga inkabi engaphandle engalazi isonto ngithamba ushaya ubani yini izimali nkabi mfile umshaya umuntu siyalwa sicela ukuthula abantwana benkosi thule enhliziyweni sebenza uNkulunkulu ngolalo nathi angazi noma sengiqedile kuthi angiyemela Nkosi kusiselethi siyabonga